Fine baby girl, no I really need you. Before the sunset, girl I wanna see you. Fine baby girl, no I really need you. Before the sunset, girl I wanna see you. Fine baby girl, no I really need you. Before the sunset, girl I wanna see you. Fine baby girl, no I really need you. Before the sunset, girl I wanna see you. Awudabe zikude Singizithele isandla sami sasehawuke Bona mina ngiza lapho ngo-Tuesday Ayangaze ngikhumbule umuntu kanje Ayizofika khona manje Kodwa isikolo sami siyangihlupa Eka manje siqala nokuzwa Ayizovele ngithushuke nge-Uber Ngoba ngikukhumbule dali wami When I send the location, I am ready. Khona ngizothola ukuthi ungephi. Ngingafika lapho ukhona ngakashoni langa. Ngingafika lapho ukhona ngakashoni langa. Fine baby girl, no I really need you. Before the sunset, girl I wanna see you. Fine baby girl, no I really need you. Before the sunset, girl I wanna see you. Fine baby girl, no I really need you. Before the sunset, girl I wanna see you. Fine baby girl, no I really need you. Before the sunset, girl I wanna see you. You ain't even gotta ask. Khona into engifuna ukutshela yona Into engifuna ukutshela yona wena kawuyazi Mina ngiyazi Kukhona into engifuna ukutshela yona Njalo mangibona wena Inhliziyo iyajiva Oh mangibona wena Oh mangibona wena Inhliziyo iyajiva Oh mangibona wena Oh mangibona wena Ayajiva Ale wanobiyabo Ale wanobiyabo Ale wanobiyabo Ale wanobiyabo What I know, unjalo awazi, unjalo mangibona wena inhliziyo yami ishaye for sure, ishaye umshona banzi, awu baby ngiqwele ngawe ntombi emhlophe, ngithi umoya wami uyathokoza mawudlula ngalithi, awuphinde, awujike, awuphinde wena ndedela le namba, ngizowhatsappa ntambama, wena uyangichaza mawuhamba, ngivele ngiphelelwa amagama. Khona into engifuna ukutshela yona, into engifuna ukutshela yona wena kawuyazi, mina ngiyazi. Kukhona into engifuna ukutshela yona, njalo mangibona wena inhliziyo iyajiva Oh mangibona wena Oh mangibona wena inhliziyo iyajiva Oh mangibona wena Oh mangibona wena ayajiva Ale wanobiyabo Ale wanobiyabo
Let's go. Don't be swelling my camako. When you don't too, malume gini ba fige bang telele we. Swelling my camako. When you chelu baba wa things we shazo ke pelele. I'm down no more. Get the so day like do. Osagi me don't be klebele. Passion. Yeah. Yeah. Everyone knows the song, I think. If you don't, sell it. Your problem, not mine. Let's go. Sometimes I saw me, babe. Nabe unjani lambo kona, munduza wami. Manje mfisa nubona, obangisa kumula. Baby ngisa kumula. Let's go. Yeah. So Kishimane, Yanvusa, Nalagoma, Nog. So let's go. Awngitishona malanga mdalele ngasemlanje. Ngoba kukhona le ntombi emfuni nginikeza uthu. Awu mina ntombi angizange ngimbone omhle kanje. Kodwa wena ubhizi uyangichomela utshela ukuthi unomuntu. Ngithi oyishayila kakayidli uyangikhipha noma uyangifaka. Ngoba nami ngiyagcwala. Sekuze kuphela ishumi leminyaka ngishelana nawe ntombi uvume baby. Yeah uvume baby. Sekuze kuphela ishumi leminyaka ngishelana nawe ntombi uvume baby. Yeah uvume baby. Mntwana umuntu uyangihlanyisa, ngicela uye kudrayisa. Inhliziyo yami sebumnyameni nidinga wena uzokhanyisa. Bambisa uyeke ukushona lena lelu lokuthi unesoka. Awunandoda. Ngithi oyishayila kakayidli uyangikhipha noma uyangifaka. Ngoba nami ngiyagcwala. Sekuze kuphela ishumi leminyaka ngishelana nawe ntombi uvume baby. Yeah uvume baby. Sekuze kuphela ishumi leminyaka ngishelana nawe ntombi uvume baby. Yeah uvume baby. Yo, you're still live with Mandeni Lockdown House Party. Mandeni Lockdown House Party wafethu, and this is my brother Jyant. I said put up. Yeah, Crane. It's nice of it. Put up.
killer performance so like Mandeni Lockdown House Party. And by the way, dog, that you have so much dope music that was going on like we show this Sunday. Music wakho mfethu uthola kanjani abafuna ukufollowa uGyant where do they follow ukumapha ama platform uGyant? On Facebook I am Jyant ZA, then I am Jyant yonke indawo, Instagram, Twitter, yonke indawo. Sure. Music just Google Jyant uzombona uzovela. Google uzovela mfethu. Sure. Yeah. So uGyant other than being an artist if it's so we member yala the community yaseMandeni if it's kunokuhlukameza kwabantu besifazane kanye nezingane so forth if it's so as an artist yala eMandeni, where do you stand about that? Tengayisho ngalento afethu ukuthi iyekeni lento and ngiyazi ukuthi senijwayele ukizwa niyekeni shuthi anithandi ukuyenza but stand zami because akukho right abosilahlekelwa osisi bethu ingane zethu noma bethu kulento le eyenzakala kuhlumeza abantu besifazane yabo ofuna ozizwa unamandla khona umjida lwade khona la namhlanje ngathi wayishaya ikarate kanibonane naye fast qede ngani fast manje angazi sowenze njani ngani yabo. Speaking of Utogozo, guys, please take my lessons. So if anything happens, you sure. So jokes aside, we're still live in Mandeni Lockdown House Party, and this is with my brother Jyant killing the stage here.